Ngibingelele kumlaleli ngiyathembisa phela manje ngicela laphana ukuthi mangamusamushayela ikhasi-ke cindezela ibhathini ibomvu laphana-ke libhale ngokubomvu-ke lithi subscribe akubiza imali kumahhala nje yakho kusho nesenti elimnyama leli udaba engiletheke lona-ke namhlanje sekuvele insizwa laphana-ke ihlaziya laphana ihlaziya uKhuzani ngokuphatha kwakhe kuMaskandi kodwa angifuni ukuthi wena mina wezwa ngami ngizobe sikudlalela ikliphu-ke la uyizwele wena sekucela kuwe laphana ukuthi ungene ema-comment section-ke ubhale ukuthi ucabangani ngalo lolu daba ungakhohlwa ucindezela ibhathini ibomvu laphana-ke subscribe akubiza imali kumahhala nje kusho nesenti elimnyama leli-ke awuyithokozele-ke nansi-ke le clip. Sanibona and angisuye umuntu ojwayele ukusititsha amavidiyo abantu. Khuzani mfethu, ngiyayizwa le video yakho ukuthi esikhathini samanje ujikele wonke umuntu ufuna ukusilaya. Uma ubufuna ukusilaya bra, uhlulwe yini ukuthi unxenxe abalandeli bakho ukuthi bavotele iplani mfethu, kube iplani ezohlukanisa unyaka kunalento oyenzile. Hayi usiphoxile bra njengokusho wakho ukuthi ubufuna ukusiphoxa. Dawesiphathi-ke awuphoxanga uMaskandi, abalandeli bakaMaskandi only. Uphoxe nje iSouth Africa mfethu. Uphoxe nje iSouth Africa yonke bra. Ayiphoxekile iSouth Africa. Mase ngizokhumbula nje kahle kule yaminyaka sasaba nenkinga yokuthi kwasey'tediyamu bekuye kubulalane abalandeli ne babulalelana amaqembu, kuleyo maqembu o-Pirates no Chiefs. Uthola ukuthi omunye madliwe kungabi mnandi kugcine sebelimazana ngandlela thizeni. Indlela owenza ngayo izinto ubuyisa leyo, ngazi noma ngokuthi leyo vision yabo. So wenzela uyaqhatha, yabona, uyaqhatha indlela owenza ngayo izinto, uyaqhatha. Ukube wena ubufuna ukumaka iParis, uma ke ngokuthi uyabona okay, iParis imbangi yakho le awufuni ukuthi iphumelele noma ufuna ukuthi iwine, uhlulwe yini ukunxenxa abalandeli bakho ukuthi bavotele iplani kunalo doti owenzile? Hayi mfowethu, thina njengabalandeli, mina njengomunye wabalandeli bakaMaskandi, ama-event akho mfowethu bengiwahamba. Ngijabulela futhi lokho, angisuye umlandeli wakho kodwa ngumlandeli kaMaskandi, bengiwahamba ama-event. Mina ngiyahoxa, ngiyikhulumela mina, ngiyahoxa mfethu. Ayisala wena ngathi ufuna ukusidonsa ngekhala, ushishilisa phansi ngey'ndungu phela wena. Indlela nje owenza ngayo awenzisi komuntu okhulile noma kumuntu ono-matric bra. Indlela nje osiphatha ngayo usuwenza ngazi ukuthi manje wena uMaskandi ngowakho, kanti cha, uMaskandi akusiwo wakho. uMaskandi wawukhona, yabona, kusaphila abaculi abadala esingabala kubo oPhuze Ekhemisi. Sulandela, suthanda lapho-ke, yabona, ukhohlwe ukuthi umculo wenu uphakama nje